Umfelandawonye wezinyunyana zezisebenzi iCOSATU KwaZulu-Natal uthi ukhathazekile ngokungalandelwa kwemigomo elawula ukusebenza kwamabhizinisi ngalesikhathi. Izimboni eziningi beziqala ukusebenza namhlanje. Usuku lwesine namhlanje solokhu izwe lehlele esigabeni sesine sokuvala uthaqa kokusebenza kwezinto ezweni. Sekuphele cishe amasonto ayisithupha izimboni zavalwa, izwe lisazama ukulwisana nobhubhane lwesifo iCovid-19. Namhlanje amabhizinisi amaningi avulile ngaphansi kwemigomo eqinile. Amanye-ke amabhizinisi besevele izilungiselele ukuthi avule namhlanje. Kulesitolo abathengi babekela umshini osamhubhe onokotshezi olufutha abathengi eminyango ngaphambi kokuthi bavunyelwe phakathi esitolo. Uhulumeni uthi uzosebenzisana amabhizinisi ukuthi aqinisekise ukuthi imigomo ye-lockdown iyalandelwa. We are going to be circulating to the various industry players our own version of the simplification of what is in the regulation so that we can assist one another to understand what does each one of these regulations means, because nobody is trying to be punitive with these regulations, but we need to assist each other to understand what is meant by these regulations. iCOSATU izwakalisa ukukhathazeka ngesimo kwezinye izimboni njengoba kuthola ukuthi amanye amabhizinisi bengakazilungiseleli kahle ukuvula kanti nezisebenzi bezinganikiwe izinto zokuvikela ubhubhane. Ama-guidelines ka-level 4 awadingi ukuthi bonke abasebenzi babuyele emsebenzini. Kuthiwa abaqashi abahlale phansi babheke ukuthi bangenza kanjani ukuthi mhlambe kube khona u-30% wabasebenzi ababuyele emsebenzini, kodwa abaqashi basaphoqa njengamanje ukuthi abasebenzi babuyele bonke emsebenzini. Amaphoyisa esifundazweni azobhekisisa zonke izimboni eqaphelisise ukuthi yonke imigomo ye-lockdown ebekiwe iyalandelwa. Osomabhizinisi badonswe ngendlebeke kwathiwa abawuthobela umthetho we-lockdown. Izindaba ze-SABC ngokungalandelwa ePinetown.